Usana. Cha, ngiyaxolisa bazalwane, iy'ndawo lezi zingazijwayeleka kimi, angijwayelanga. Amen, amen. Hallelujah. Ngiyabingelela ndodana. Hosana. Amen. Ngiyabingelela ingcezu yenkosi zonke. Oma intombi, insizwa, team yakho yonke nje, ngiyabingelela. Kusho ukuthi sengimdala bazalwane. Manje ke ngizobingelela nje. Kodwa ngifuna ukuveza into yokuqala kanje. Ngiyabingelela nkosikazi. My sister, my wife. Siyambonga uNkulunkulu for your, angiyena umuntu othanda ukudlala. Ngisize la. Cha, size nje ngenhliziyo yonke. Noma benenzani. Sikhule ngempela. Futhi sivumelene njengonkosikazi. Sasa siyasebenza ekuseni. Sizobe sisemsebenzini ekuseni. Ntambama futhi siyangena emsebenzini. Kodwa sivumelene nonkosikazi ukuthi asize sizohlala. Sihlale nje. Konke okwenziwayo sikujabulele. Ngifisa ukusho mfana wami ukuthi uyangazi ukuthi umuntu onjani, kodwa ngifuna ukukutshela iqiniso ukuthi noma yini eyenzakala sijabule nje njengoyihlo nonyoko. Ngicabanga ukuthi niyazi ukuthi asibona abantu abadlalayo, ngithi angidlali nje noma ngabe ubani umuntu nje, ngaba naleyo nto ukuthi ngiyadlala, angidlali nje, angidlali ngisho ngabe ubishop noma u-archbishop, angidlali, but ngijabule ukuba ngibe la futhi nginento ethi lento yakho mfana ufuna uyenze ehholo lapha leli engilakhile, silakhile elikhulu, ubize team yakho niyo. Sikhulekile nje, sikhulekile bazalwane. Kade ngifunda izwi lenkosi, Ephesians chapter number 1, and njengoba nibona simi la, uNkosi, njengoba simi la, angiqali ukuma namhlanje, siyaqala ukuma la enyameni futhi siyagcina, asikusuke sophinde sime ngalo la onjengalolo, sophinde ngisho ungabheka emlandweni, sophinde nje ukubona umfowethu ehleli lapha nje, noma singahlangana la obengahleli kobe ngentshela lento indala yenzeka, kusho ukuthi izofezeka. Ingathi uzwane nokuthi angimanga kwaba nje ngesikhathi, ngalesa sikhathi ngamala, ngangimila nje. Ngangimila ngaleso sikhathi, kusho ukuthi bengelula ngenza into engazange ngiyenze. Hayi. Ukudala. Ngenza into engangiyenzile, yiyo le ngangiyenze ngaleso sikhathi. Ngifuna ukufundela bafowethu, ngifuna sifundele le verse lodwa, Ephesians chapter number 1. Ukuthabisa uma ikhona angifundele nje leyandabana. Kanti bantu bami ningadinwa, niyezwa, sengimdala, ngikhehla, ngikhehla. Ngiyayithanda into eniyenzayo yo, ngiyayithanda. Manje ngithanda ukuqhubeka kancane, ngikhulwe lwasisi lo othi ufike kunina ninjani. Ayi, ungikhulule kancane, kodwa ngizohlambuluka umkhokheli. Ngikhubekile ngoba bengijabule kakhulu. Wasuke wakhuluma indaba zokushuqula, kanti manje ayi, asihlangene ngale wathola sihlale enye into la mase sikhuluma zesonto. Kanti into umabhisho bathi, yabona mfethu, ungangifaki mase esontweni, uyangifaka ngoba angifuni ukuya esontweni, angifuni ney'ngane lezi mase zigxuma lapha siziwayinde, sizifaka amawulo, siziwayinde. Asingawayinde, asenze into kahle eziyithandayo, zijabule, zijabule ebukhoneni beNkosi, noma zingajabule sezilale phansi, indaba yazo. Thina sizozwa abantwana bejabule. Ngifuna ukuthi sheshisa mfana wami. Moya. Mlalele kahle bazalwane. Chapter 2. Chapter 1. Oh, yebo nje. Chapter 1. Yeah. Eva. Yeah. Akabongwe uMvelinqangi. Yena onguNkulunkulu noyise wenkosi yethu uJesu Kristu. Usibusisile kuKristu thina ngazo zonke izibusiso zokomoya ezisezulwini. Engadali umhlaba wasiqoka ngoKristu saba ngabakhe. Ah, ngifuna uyifunde leyo ndawo kahle. Amen. Ngoba mawuthi engadali umhlaba, angazi noma ngizwele kahle. Engakadali Engakadali umhlaba wasiqoka ngoKristu saba ngabakhe. Njengoba nihlangana la manje, ngoba lento Saqo. Into eyenzeke emandulo nje le. Saqo. Dala umhlaba ungakabikho, saqokwa saba ngabakhe. Ayi. Ayi. Ayikho futhi into yokungashintsha nga noma ungayizama ngayiphi indlela. Oh, hallelujah. Uthi uyayizama nawe, uyayizama, Hayi. uyayiphathaniswa, uyayithungathunga, no, yathungwa kudala. Maphakathi. Saqokwa saba ngabakhe. Hallelujah. Akabongwe uMvelinqangi. Yena unguNkulunkulu noyise wenkosi yethu uJesu Kristu. Ubingelela uzongishaya umfana. Usibusisile kuKristu thina ngazo zonke izibusiso zokomoya ezisezulwini. Engakadali umhlaba. Engakadali umhlaba. Wasiqoka ngoKristu. Wasiqoka ngoKristu. Saba ngabakhe. Saba ngabakhe. Ukuba thina sibe ngcwele. Kusho ukuthi sathengwa kwaphuma igazi. Kusho ukuthi sakhokhelwa umhlaba ungakabikho, sakhokhelwa. He paid it all. Akakweleti muntu. Sibe ngcwele. Sibe ngcwele. Singena sici phambi kwakhe. Kwakhe. Sisothandweni lwakhe. Wayevele esesinqumele ilungelo lokuba ngamadodana akhe asithola ngoJesu Kristu. Wakuhlosa lokhu ngentando yakhe. Ngoshumayela ngenye ilanga bazalwane ngayo le ndaba ukuthi nje kwafikwa esitolo kwathengwa isinkwa saba nomnikazi waso. Hey. Umuntu uma efuna thina uyoya kulo wasithengayo. Awu your grace. Ayo praise. Thengiwe, sathengwa. Sathengiwe. Sihlangene nje la, asikweleti muntu. Kwakho. USathane uyazi bazalwane. Yinto ayaziyo nje ukubona mayisifuna esilandela ngemuva nje. Ngeke asilandele ngaphambili. Uyosilandela ngemuva. Uyazi. Asibelongi kuye. Oh Jesus. Njengoba umuntu amsabayo. Oh, hallelujah. Wamphuca ukhiye. Oh glory to Jesus. Oh hallelujah. Wamphuca nje ukhiye emini yobhala. Wamphuca ukhiye wokufa neHades. Bapheka sathengwa. Oh Jesus. Azela ngikhulu. Akadunyiswe ngomusa wakhe obabazekayo asenzela wona ngendodana yakhe ayithandayo. Yabulawa sachithelwa igazi layo. Ukuhlengwa kwethu sekukuyo. Your grace. Izeko zethu zithethwa ngalo. Khulu yini pho umusa wakhe? Asithola ngawo kwaze kweva wasipha inhlakanipho nolwazi lonke. Wasambulela isu lakhe eliyimfihlakalo eyasevela egumeni ukulifeza ngoKristu. Leli lisu ayezolifeza sekufika isikhathi ngelokuba ahlanganise okudaliweyo konke okusezulwini nokusemhlabeni, Ahlanganise. kube ndimi munye kuKristu oyinhloko. Wahlanganisani? Wahlanganisani? Okusezulwini Nokulaphi? nokusemhlabeni. Kwabanjani? Wahlanganisani? Nokukephi? Kwabanjani?